That's high kid that's a payday. I-payday. Solo khona. Ubona uthenzile i-payday. Ayikonzima i-payday. Wena ubona ngathi inzima imali oyiholayo ngoba lamatinado wena. Ungasifaki thina lapho. Futhi high kid that's a khuluma nawe. Ikhona into ezikhuluma ngayo. Awunakujabulela. Ungahambi futhi. Ngena phela bafo. Hey. Ngena ngeke ikuluma ngibambile nje. Le nje ngikuba ngesokuba ngazi kuba yiso lensha. Uba yinja. Inja. Ubiza injami ngenja wena. Inja lena uyinja. Uyinja wena. Wenja. Ungabiza ucaramel ngenja. Ucaramel wake bro. Uchocolate onkaramela uyinja lena uyinja ngoba benezinto. Ungazogula wena. Yinja wayibona inja nje. Wayibona inja nje. Ngena mfethu sami. Ngena. Ngena ngibambile njena. Musuba yinja ngena. Uyinja wena lenja apho. Wena inja. Ngoba benezinja. Ngicela uvalela ubiza injami ngenja lona. Umvalela. I'm sorry Caramel. Bakubiza ngenja. Kagula lo yena inja. Unarenza. Lalela-ke bafo ngoba ngibizela ukukhululeka. Ufuna ukukhululeka isekhaya. La i-TV laphana, nanku sofa, nanku isitulo, ukhululeke kodwa ungaphaphi kakhulu. Ungaphaphi nje kakhulu. Ngathi nokuncisela nje. Ngincisela kwani? Ngitshela umjondolo wakini lona. Akusona umjondolo lona phela ukuphapha izinto ziyafa. Uma uyashayana, musungiphusha. Musungiphusha. Mina ngazi uma kaphela ukuthi unjani. Uyazi ama-veg fanele ngabe usephekiwe manje. Uyabona njengamanje ngibhizi namhlanje ngizophika i-chicken i-beef ayiphele. Wenzani? Wena nje ubani wena uzongitshela ukuthi senza lophila nomngane wami nami isekhaya uthi ukuphila ngesikhathi afika nakhululeka. Wenza noma yini ubani wena? Hayi. Hawu, uphila lapha. Lana ufuna ukupheka i-chicken ufuna ama-veg. Ama-veg afana qotsho ufana ukupheka i-chicken, i-beef nafanele ibe khona angazi ukwenza njalo indaba amasalad. Ngoba noma amala ekhaya izila nje uma kaphila ngathi Mama kaphila. Bengifuna ukupheka i-beef, i-chicken asepheka lapho sopheka i-beef. So she said beef. Hayi. Lani. Wephilani. Wephilani. Ma. Yini? Hayi. Wenzani manje? Wenzeni manje? Useyapheka manje. Kwami emzini wakhe. Namanga, why? Usevula amabhodi. Hayi, usilethele inkinga mfethu. Namanga. Uyaqathaza komuntu lawo. Wenza Angazi nomubona kwakhe nombona kunjani ekhaya. Ulawula inkinga ukwazi ukupheka kwami. Phila ngicela masilethele izinto. mama ngicela hayi usilethele inkinga. mama ekisamuni. Hayi usilethele inkinga. Hayi asikwazi ukuphefumula. Bekuthi usiqobisa ungiqobisa o-carrot ungiqobisa yonke into manje. Uyaqoba wena? Nje usangiqobe manje phela lapho uyapheka ngipheka i-beef. Uzwe ngobani zama beef wena. Uthithaphi yona leyo nto? Phila nabangani bakho hayi. Hayi ngeke. Hayi phila niyayibona nayo into silethela zona mfethu. Bafisa kasoshweka kulomusi. Kuba manje isicela sicela sonke. Asupheka kubo ngenze njani bafika? Inkinga le, imali yeshebo le. Bafo phethu. Nomlomo ucijile. Ba. Yewena lethe nomlomo ucijile wenzani? Ngipheka i-beef ngikana wami la. Yabona la. Ngithoma umfana khefile noma wakhefile ingakho baba kwamshiya nje inja la. Uba yinja. Sona ngami ngiyaxoxa lokho ukuthi wathi ngasabambisa ngenze nje ukuthi ngiyaphunyuka nami kodwa mfethu bengipheka i-beef. Manje sengigqoba i-chicken. Umfana kumtshela ukuthi ehamba ngigqoba amazambane. Manje mina ngoba sengibambela umhlangano lana kuthiwa wena upheke igrosa yonke la ekhaya. Sorry mnganami, sorry. Ngikutshela nathi ungaphaphi. Cela uhambe bafo. Cela uhambe bafo. Ngicela uhambe bafo. Ngicela uhambe bafo. Yo. Hamba bafo. Yo. Hamba bafo. Hamba. Sekwanele, sengikhathele. Hamba khehla. Hamba. Hey, yazi bafo mfethu, I'm so excited. Ngiyagraduate kulonyaka. Siyeke thina. Uba sina graduate khona umuntu osakhuluma graduate, awusiyeke wena. Mina bese kuqala ukuthi lento ukuthi ekhaya kini mangaba nizalwa ndawo yeninganakani. Irongo le nto leyo. Hayi bafo mfethu, irongo kakhulu le nto, siwumndeni mfethu. Irongo leyo nto leyo. Ngibuyisela le topic ukuthi hey mfethu, icheri yami pregnant. Awungeke wemphela pregnant mina. Izocanga mjambe ngamakhawu.
bekade ngithi ngiyobheka impahla zabantu uthi ngiyagwelela. Awusebenza bafuna phela sengithola i-offer entsha emsebenzini. Siyeke. Yini offer? Kazi uqhaska too much man. Uyaqhaska. Busy man. Relax. Alokutela offer uzenza ngcono. Lalela, on top of that futhi ngiyocela ufike kwi-housewarming yami ngiyoqasha endaweni entsha. Uzofika? Busy guys, busy. Uyaqhaska too much. Indawo yakhe njani man? Hayi ngiyeke mina ngalezo telezo. Mina ngifuna ukuthenga iPhone 13 entsha ke this month. Ngifuna ukunyisa. Ngihloba tsena. Ngiwithin. Angiyithandi indlela ongiphatha ngayo. Uphatha kanjani? Awuphathi nje kahle. Wenja. Oh, you don't care. You don't care. Ukhawu You don't. I'm tired. I-friendship yami nawe bafu sengikhathele yona. I think sekumele ngiyeke bomngani wakho. Wenja. It's fine. Awungihloniphi bafu mina mengikhuluma awungilaleli. Wenja. But mekukhuluma wena ubuka nje ungibiza ngenje. Ungibiza ngenje. Hey bafu ngihamba. Ungahambi. Yabona-ke mfethu, yabona-ke. Yabona. Put. What you flipping want, bruh? Ngithe sorry. Abanye mama Yini manje bafu mfethu? Ngisabathe ngiyakuzika uhlekani. Sorry baf. Okay, ngicela ukubuza baf. Kade ngibaba baf. Manje ngiyabona ngeke. Indawo mama wakhe nentshelwe kanti. Ngiyaqala ukuyihlola inyoko. Yabo usumjwayela lapha. Ayi baba ngiyahleka mina phela ngisebenze. Yabo. Uyihlola inyoko ndawonye kuhlakene ikhombo. Goduka mfana. Bayuyihlo kethu inyoko. Akahamba manje umngani Hamba. wami. Bayuyihlo kethu inyoko free. Kuzophikana nezinhlanga ayinesidingo. Yo, mzala. Udrink njalo lona uhuba kanje? Hayi ngeke. I won't drink it. Hayi ngeke gazi me. Mzala amakhekhe lawa mhlawumbe mhlawumbe mangabe usawadinga mhlawumbe. Yo. Awumjaya. Nalana mhlawumbe bengisho ukuthi mhlawumbe kusasa makuthi usathi. Yo. Awumjaya. Hayi kodwa ngibona uzoyiqeda zonke lezi zinto lezi ngisawabeka kodwa ama-snacks lawa ngoba yo hayi ngeke gazi. Bamjolela. Hey bamjolela. Manje awusho mzala. Yibo mzala. Kwenze njani manje? Ngeke uhlala ungayishwa. Yonke into uyayiphanga wena. Udla kanje umhlaphiso wenkomo. Faka emlonyeni. Lo, benendoda la. Ngokustoli. Indoda yakho ngiyani. Hayi zala sibuka asiyibuki ukuthi wenzakalani. Awusho zala hamba kanjani ekhaya? Emakhaya. Amjaya. Ngicanga. Washa. Hayi. Awu, uzalo uma usudla kanjena kodwa kusayekho. Ayibuka, bwana. Amjaya. Ngakani? Yahe indoda. Yo. Ngeke uhlale ungahishwa zalo kodwa mangabe usudlisa kwembongolo manje uhlafuna yonke into. Boyfriend. Lando. Hayi. Hayi ngeke zalo. Bafo, yabona into eyenzile kusithembiso. Hayi wrong mfethu ngaphandle kokuthini bethu ngamani uyithukisa i-wrong mfethu yabo nje ukuthethe ekhuluma lokumlingisela wena hayi ikhombisa khona Akumlingisela ngamathembisi ukuthi wena ubuye ngehlelo ukulingisela. Musuyidefender bafo mfethu vele into mangabe i-wrong vele. Lo mhlawumbe futhi uyathanda ukuthi isikhathi mengikhuluma ngithekele vele ungayenzi leyo. Eqhubukele ukuthi Thula ngani ngiyakukhuza mfethu thula ngithule mfethu thole wani manje ngithule mfethu childish wena childish mfethu hayi
Hawu umuntu ukhuluma nawe sesosama nje ukhuluma nawe lo usilingisele wenza leyo nto leyo. Lingisele. Ayanyanyisa wena. Unyanyisa. Awusilima wena. Slim leme. Hayi ngiyakuyeka mfethu hayi. Uyekele yoga. Awudodo wena. Dodada. Hey yashisa la. Ungavula i-curtain kanjalo uzobulela ama-curtain. Hawu bele ngivula Hayi, mana ngikukhombisa uvule kanjani. Vulela i-curtain ngivulwa kanje. Hawu manje bengenza kanjalo nje. Hayi wena kodwa kufanele ume kanje. Iyafana nje lento bafu. Hayi ngeke la. Hayi. Kazi ngibeke implementation. Ungavuli kanjalo wa drop. Uvula kanjani manje bafu? Wena mina ngutshengisa. Hayi. Wardrobe uvula kanje. Hawu manje into efanayo nje le bafu kanti ngivula kanjani mina? Khona kodwa uvula kanje. Futhi kumnyango unyakaza ngenye indlela. Angazi kumbe bawubambe kanje. Bafu iyafana. Ufuna sumuve uthi ukuthi kancane bambake. Asibambeke bafu sibambe. Bamba kanjani zothu? Kuyangamandla mfethu uyabona ubamba. Bamba kanjani zothu? Hayi bafu nawe uyathanda into yenziwe ngendlela yakho wena. Uzophula umbed. Hayi man. Hey bafu. Umuntu ukhathele mfana emsebenzini namuhla. Hey ngisathi ngifudumeze la. Nami ngilambile. Ngibe nasemsebenzini izinto bekunzima phela mfana bekini. Into mntade ayinawe isebenza lapha. Okay. Hayi kuyasetshenzwa lapha bafu. Hey. Bona ngasibe right. Hayibo, uyivala kanjani i-microwave manje? Hawu ngivala kanjani manje? Hayi. Ungathi uyalo. Ayivala kanjani i-microwave? Kanti mina ngivala kanjani? Microwave uvula kanje. Microwave. Manda kuyaqhubeka nomsindo yakhala. Awuqhubekanga. Hayibo, bese manda uyakhala nomsindo. Kusiyafana lento bafu. Ayifani. Iyafana le nto engiyenza nje manje. Kanti nomsindo uyakhala nje nakuwe. Hayi wena bafu, wena ngiyakubona into yakho uyathanda ukuthi wena kube wena umuntu o-right ekanye. Awufundiseki. Cha kusungafundisa kunto yami wena. Kunto yami kakhulu wena. Le microwave yathi ngayibiza. Hawu uyabo sikubi isidingo sokuthi lokhu sibala le nto leyo. Sekuqale phambili. Yikho la. Udladleni la. Ngiyabona. Ukudla. Hayi ikhona ngiyabona. Mama. Yebo. Njani? Ninjani mama? Uyaphila. Sasifikile gogo. Sikhona gogo. Sala phansi phela. Phansi. Gogo, hey. Hey. Hayi gogo. Gogo hayi. Hlala phansi. Hey, kuyashisa namhlanje. Shisa. Awuthi ngibuka. Hayi, awuthi sibone mama letha. Faka ibhola lapha. Hey. Hey bafu faka ibhola. Hayi bo, kanti indaba i-TV yenu mfethu incane kanjani ifuna enkulu? I-TV entsha njalo le. Hayi bo, hayi cha. Philani. Iniphakele noma ngisothi? Hayi sithi mana. Weyingane. Nginiphakele noma ngisothi? Silambile. Thi. Mama. Izongigugisa mina. Ifuna ngigugi inkosi impela. Hey hamba kanjani? Hey mama kuhamba kahle kodwa mama. Abo wephilani. Ngambona baba lapha ezansi. Kwama Uber. Fika uMamzobe la wazongixoxela ukuthi ushonile. Hawu! Hawu. Shona ubaba noma Mamzobe. Kushone ubaba. Hawu! Ngizwe izothi ungene engozini yemoto nje. Hayibo. Wenza. Hayibo wena mfana. Ubani inja wena? Kini kunezinja. Hambiza abantu abadala ngezinja. Ubani inja? Bayisha. Hayibo. Kini kunezinja. Uma mama ngibayisha. Uma wami lona. Bekuthi mina ubengibona ukuthi mhlawumbe umuntu omdala mhlawumbe ngiyabona nyana. Musuphapha. Uhlale kahle futhi. Hawu phila nomngani wakho kwaphila. Imaka siyishiso besixoxe le. Manje ukurenovate kume kanjani? Ubethe uzofika ubaBuzungu azo. Hayi kodwa gogo hayi mama. Mama ngicela ukuyilungisa le nto le mama. Renovate gogo awukwazi gogo renovate. Gogo ubuka phela. Uyabona i-coffee table le gogo ayilunga ngale. Phela lahle khona gogo. Fana osofa laba basondele bahlale kancane kanje gogo. Kube ukuthi nje konke kuhlelekile ngoba ngibona nalesa i-stage kuba i-stage kuba yini. Lama lokho
usofa la kusafanele babuye bazohlala nganene la i-comfortable le ingahlali kanje ma bese ukuthi ne-wall le isuke ngale i-stage kuba i-stage kuba yini ayihlala ngahlale khona lapha uyaphapha lo mngani wakho uyaphapha lo mngani wakho philani Baf, uhlale phansi. Sukuma futhi sahamba ma. Ngiyahamba manje ukuhamba manje Bawugogo. Philani awuthatha imoto lapho. Okay. Ngingena lapha e-pharmacy ngithengela amaphilisi. Okay. uzomdrive ma Hey. Drive ibani imoto yami. Hibo. Fundela ukudrive imoto ayikho nakini. Ngokusokucijile umciko asambeni. Okay mama sokwenzela. Ungixolisele. Ngixolise ma. ngixolisele manje sonibona ma Sambeni. Abo uAsanda. Lapha amasithole zanto 7 ematex awu3. Aba rich lapha yonke ayikasetshenzwa yini manje hayi ngamathole ngoba be-rich hayi ngoba rich nanibona ngathi ba-rich kanti bathwele bathweleni anikothi bathwele ngamathole bebeney'ngane eziwu-4 eyodwa yashona Banela nozu3 nje vele. na yishone last year yodwa beziwu-4 Thina selokusabazi banengane eziwu3 Nasazi 3 mina bebeney'ngane eziwu-4 yodwa it's chai hayi Wena fam. Lala nganyam ayinhluphi go ngine-10 zona. Iphinde futhi ngilahlelo 50 kanje ensukwini. ngiyaganga lo yabona kwengane lo kumele ufaka amehlo lapho Ama2K ngeke. hayi yaganga lezi zinto lezi Hayibo. awuzingangaqeda ngoba next day ayahamba Hamba yaphi manje? afama 2K next day anikwazi Abe he. Wena ngeke. azobulawa yini ke manje anikwazi ngoba amathike ayafa next day guys aya bayibulawa yini bathi uthe uNkulunkulu ama-2K magcwele emhlabeni bathi ngapha bathi gcwele ama-90s angathi ngene ubona ukhokha bafaka kulo bathi uthe ufuna uku-acta ama-2K so nje yoke into ethi 2K next day Hayibo. Usho ukuthi nganyami yahamba. mawunengane ethi hayi ikho lento yalo Hayibo. utshele wena ubu-advocate wakhe wena ngizokuthatha lo muntu leyo nto leyo ama-2K next day Wena usaselaphi indaba engaka? hayi bafethe into idumile lento leyo-ke mina nje angazi lento leyo-ke nina khona iveni kade ngase nje ku-WhatsApp kuthiwa ama-2K wonke ayashona next day amaphoyisa awathathe ngesicathulo sisuke la hayi ngeke Asiphume kulo. kodwa izwile le ndaba le Detroit lade bekhuluma ngayo endabeni Yiphi le? le ivum Oyimvuli imvuli yangizwile ke leyo yangizwile. Ayisholo ngizwile ke leyo. sele sibe ready awuzwanga emsakazweni uyazini labathi kunesphepha esizayo lesi sango-2000 2000 siyabuya lalana bathi siyabuya bathi sibe manje episode 2 part 2 bathi kondiza wejeke bathi kondiza bathi abantu wendiza Wena yake indaba ongayazi wena yini kanti? uthatha le ndaba lezi Ayisho mazisho ke indaba yekhukhula yakho. Hayi impela kuthiwa ziyeza zizoqotha impela zona impela nje zinakho. ikhuphula ziyeza Hayibo. Hayi wena bafa ubele indaba uthatha Bahlanye ngempela lo. Wena yake indaba ongayazi. Siqasa khuluma ngendaba zabantu abarich, uyayazi. Sikhuluma ngengane ama2K, uyazazi. uyithatha phi yonke lento mfethu kodwa kuthiwa lo zamkolo ozayo lo wango-2000 wena ukuthatheni lokho WhatsApp nje wena uyathanda nje ukuba against me uyathanda nje yonke into engikhuluma uvele ubona ngathi amangazi noma ubona ukuthi wena ufunde kakhulu noma wena uyaqela ukuba ibhasithi nje kukunika ibhakamo nje into yakwazi ukuyimela uyibheke uthi okay kusho okokuqala mgane wathi wathi